Baby. Ngiyabonga. Yazi lento ongenzele yona. Kona ngangifisa vele one day ukuthi ngihlale eThekwini. Kona ngizokwazi ukwenza umsebenzi wami kalula. Lento ongenzele yona. Namanje ngiyayibuza ukuthi ngempela uyenziswa yini. All in all nje ngiyabonga. Yazi phela ukujabula kwakukhophela ukujabula kwami. Ngithokoze kanjani kathi ufika la endlini? Sekuzoba ngcono nje nawe usula eduzane nami sengila eduzane. Nokuya kwakhe emsebenzini lapha e-workshop. Sekuzoba lula. Sekuzoba lula. Nanokuthi-ke nje umsebenzi wami workshop. Hey, bungigqilaza. Hey, ngasasho. Yazi bungigqilaza. Ngoba bekumele njalo uma ngiqeda ukumemeza. Yele Tuzuma. Manje ngoba sengilana nje, ayi ngiyibona ngempela nje, ayi usuzoba lula kakhulu ngoba ngiqeda ukusebenza ngisendlini. Ngiqeda ukusebenza ngenendlini. Uyabona ke. Sengizowenza kahle umsebenzi wami, ngiyabonga. Nanokuthi-ke nje bengihlala ngokusaba eNtuzuma. Ngihlala ngokuthuka. Ngoba bengingathakathwa noma nini. Imbulelo ukushawa izulu. Akumona kuyafiwa. Ngoba nje ngiqalile workshop. Awubengeke ngiqede unyaka ngisaphila. Bose ngibuka kanje. Ngivele ngisabe. Ngibe shocked. Cha baby, ayi. Ngiyabonga. Ngiphi hug mama? Kodwa baba, nami ngiyazi lokhu ufikelana nje ngijabule kanjani. Hey. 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 Ngabusangithinta kakhulu uyangazi ngisilima. Hawu umuntu akakalungele ke emsebenzini nawe ulungele ukuthi emsebenzini wakho. Hey kuyaphoqa. Kuyaphoqa. Sebengilindile. Sengiyobenza njalo mama, ngiyomemeza manje. Ushacobezele. Hawu. Usehambile? Oh, phuma manje kanti uphumile emsebenzini. Oh. Hayi kuzofuna ukuthi umphathe kahle. Hawu kodwa anti bayisho nje into enje ngiphethe kahle kanjena. La ngathi ngiphethe kahle nje impela. Hawu anti. Yebo kunjalo ngane yami. Kodwa mina ingane ngibuye nishintshe. Umuntu nje vele imfunyoze nje kusho kwephepha lasetoilet ivele nimdambe kanjalo. Hayi anti kodwa lapho. Hayi abheka shembandla. Hayi. Hey unale esikoleni bamse kanjani? Ah. Cishe ngakhohlwa. Yebo, akaphathekile kahle bo. Hawu. Hayi bo ngimhambisile ecrash kodwa ngithe ngithi ngiyambheka. Hayi kuleli khaya lakhe langala uyabona leli langanzansi kuleli hlangothi lami nje langanzansi lina amafinyila lisho ama-bubbles nje ama-bubbles. Hayi bo inkosi impela ngathi khona into ekhona noma ufakwe noma i-omo. Hayi uyagula lo mntwana. Hayi ngene umkhuhlane. Umntwana. Lokhu kushintsha kwesimo sezulu siyabanda namhlanje kusasa kubalele. Hayi cha impela kumele kadokotela kusasa. Eh mana kuzomela kadokotela. Hayi kuzomela ahambe impela kusasa. Anti bandla ungakhohlwa ucela ukulungisela leya juice 100% ebengicela khona umngane wami ozayo. Oh okay okay mana. Okay. No Facebook, no Twitter. Yeah, ne, I see. How old? Uma uyafika ngibona lo wakho. Oh my gosh, angazi ngitshele. Senguvele uhlala la. Ngisusile eNtuzuma ngathi nje sohlala ndawonye. Kusukanini? Oh. Hayi bo, oh, phela bekunzima. Ngicabanga ukuthi njalo emsebenzini kufanele athathe public transport. Manje kuzoba lula use around town nje, lempilo izoba ngcono. And besides, umuntu omthandayo ukuthi nawe. Are you sure what the oh kakhulu? Oh, okay. I know if you njalo, oh, I'm fine now. But anyway, into engizela oh my ticket. Tell me, did you get those tickets? Forget. Khona ama-tickets. Wow. Siyaphatha weekend. Let me tell you something. I've organized iJoburg yonke. It's gonna be great. Sizoshiya imoto zethu sihamba nabo nje. Wena sihamba ngazo. Phela sizodlala lapha. Nice. That's for the bonus for the later. Kakhulu. Oh sorry, auntie. Ngicela ngangilethela ijuice bandla. Lebe ngicelile. Oh. Yeah. Hey, oh, ngizolile ngiphinde la. Senje ukuthi uyadlala nje mina for that Yeah, nanokuphuma eThekwini, kushintsha indawo, akudle kumnandi kakhulu. Oh, siyabonga auntie. Phuzani. Yeah. How? Happy oh. This is not 100% for me now. I don't think it's. Oh, sorry, yasanginakile. Auntie? Yeah. Yini ngilethela yona? Ngikutshelile usuka la ngathi ngicela ukuthi ungilethele 100% ukuze umngani wami la ulonke. Manje usuyangihlaza yini lo ngilethela yona manje la? Lalela losisi. Uyabona le juice le ithengwe esitolo yathathwa yafakwa efrijini ukuthi ikwazi ukuphuzwa. Inkinga ikephi manje? Ngoba nina nje ukuthi ingane yakho ukuthi uyithathe nje uyiphuze uqede uwoma bese ubhodla. Yes, lalela. Angiyazi into eyinkinga phakathi kwenu manje. Akayiphuzi into line acid, uphuze i100% juice. Manje uletha naye le ikhona efrijini eyokuthi iphuzwe wena nabantu abayithandayo. Manje uyangihlaza anti, uyangihlaza. Ngicela uyithathe uhambe nayo. Ngicela anti uhambe nayo. Kanti ngizitshuni uzotshuzela mina la. Anti, uzotshuzela mina. Awusangihloniphi manje, awusangilaleli. Ukwami la anti. Ngikutshela ukuthi ngizokuxosha emsebenzini. Hamba. Ngizokuxosha into ezoyenza emsebenzini. Oh, ngiyahamba. Ngizokuxosha enzenza kuwena. I'm sorry, It's fine. Anyway, there's another ticket. Oh, and ngijabule downstairs, so I really have to go. Sorry, it was nice. Bye bye. I'll see you later. Kulula umuntu oshawa imali ey'mpahla kodro. Hayibo! Usagqoka ijezi elidala lethengisi. Wende so. Yeah. Uqonde ukungitshela ukuthi usafaka ijezi elidala. Uyabona ufaka ijezi leKaizer. Hayi ngoba kufaka ijezi ngoba sekusupport. Hayibo. Hayi ngoba kufaka ijezi ngoba sathandwa amathini. Sekuhlangene nokuhlupheka phakathi. Uyangcwatshwa kwamakhelwane. Ijezi leKaizer. Uyohamba eworkshop. Ijezi leKaizer. Uyofesa siphingo. Ijezi leKaizer. Uzobuka amahlaya. Ijezi leKaizer. Sebeze bamqambe emsebenzini. Bathi umtawumbe. Wenze so. Ayeyiswabi into enje. Aswayeka amahlaya. Hawu, sawubona mama. Injani kodwa? Oh, nkosi lapha. Cela ungiboleke. Hayi. Eyakho sisi. Eyakho. Eyakho ingane. Sisi ingane yakho le. It's your child. Ingane yakho. Ingane ingane yakhe. Isulekile ingane. Hayi isulekile ingane. Hayi ingane iyipentshisi. Hayi ingane iyacubesela. We umama. Abonakala ngani amakhaphula ehuzukelayo. Uyabona yekho. Uyabona bazoboshwa. Bazoboshwa mama. Uyabona ijele le. Ayikho yakhwile nje. Ayazi. Wena njengoba amanzi wapha. Hayi banike bomiwe labantu. La ingane ikhamisile bakithi. Oh Nkosi ihlupheke senkosi. Yazi ngibhala usizo ngisho nihleli. Abamile bodwa. Uyabona ba usizi. Nasi nesiqalekiso. Singathi sihlekisa sishiswa ilanga ingangenile imali ake kusho 5 rand mawuno 10 rand ukwaphonsa u20 rand mawuphethe imali eyiphepha ungayijijeli phakamisa isandla sizokuhlonipha size kuwena sizoyitheka indoors. Yeah. We need money. Ya ingene imali abehleka nemali ayisho njengokuhleka kwenu. Ushidile ushidile. Engene. Ma black uyajabukile. Imali. Kodwa imali lapha. Ayikho imali oyithola. Mayithatha. Kunemali eyilophu kuphela. Bakwethu imali ngicela amaphepha. Uze siqhubeke kumo 20 or 50 or 100. Lethi isiginci siyashawa. Kusho iphepha mfowethu. Okusho ukuthi lento le i-top. Okuthi nephepha lisho kanjalo. Mfowethu, angithi ushayela isiginci sakho. Kunjalo. Futhi mfowethu ngiyawuthanda umaskandi. Webani? Hayi futhi isiginci uyasicebula. Mfowethu ngiyekela-ke mfowethu ngiyifundele iphepha lami mfowethu. Uyabona mfowethu umaskandi iyona nto esegazini kimi ngiphila ngayo ngiyayizwa mfethu ngiyayiphefumula. Kuyimanje nje njengoba nobhizi funda iphepha lakho ibhizi nenye ingoma ezoshisa ikhotha mfethu njengoba ngucevuzile nje izophuma wonke umuntu nongathanda uyozathanda bazovuma ngiyakutshela kuyanyiwa kuyona. Ashaya mfowethu. Nongathanda uyozathanda. Futhi asixobule. Kuyanyiwa. Sho bafethu. Sho. Khomba kanjani bafethu? Sho. Awuhambile bafethu uncle, hambe kakhulu manje uncle. Ha? Hambile bafethu uncle. Kusho ukuthi lo nyanyavu lo moto atilandele. Kanti ubonile le moto. Ile ngane le ayasanda kuyibamba manje nitswembe ku DJ Happy Girl. Iyona le mthathayo. Iyona le ngane iyayazi ukuthi ngane. Ayamthanda futhi uncle le ngane. Iyamthanda ngempela futhi uncle. Ohlala naye emafletini. Hawu phezulu manje hamba kakhulu futhi uncle. Okusho ukuthi umfana uyabona ngenhlobo yemoto kusho ukuthi uyile emafutheni umfana. Uyothi bebuya la uncle uyobuya ngake isiteteleko. Obehleli kahle na. Asiyibongele inceko madoda. Mayitholele lo thuba. Ngoba lempilo akekho ongakufisi bafethu kuba nje njengo-uncle. Asethembe kodwa ngeze sikhohle. Hayi ngeke asikhohle. Ngeke asikhohle. Sazobuya ngizosibheka. Umfana ngempela weshinto uZuma umfana. Hawu uhambe kakhulu. Wabo uncle. Kodwa ngeke ayishiye u-uncle into uZuma. Awushiyile into uZuma. Uzophinda abuye ezosibheka. Usazobuya uncle. Uyishiyile into uZuma. Kodwa mfethu u-uncle njengoba behlala naye la eNtuzuma eke esaba ukungena endishini indoda ethi amanzi kunengwe. Uzokwenze njani le? Le ngane uncle uyayithanda mfethu. Kanti naye iyamthanda la ngane. Uzobekezela uncle azwane namazwi bafethu. Hawu. Hayi asethembe ngaze ayisabe ingwenyaka emanzini namesele. And hayi mfana I am happy for him. Ngeke ungajabuli bafethu. Hayi siyambongela uncle siyambongela. Nami mfethu ngiyahalela ukuba njengo-uncle. Akekho mfethu ongakufisa ukuba njalo. Hey, yabona bangicabanga ecevuzile ngithi uma ngeke ngithole nje one night no uncle one night. Ucevuzile basenhlanhleni nje. Thina nje onophola manje ngeke. Awuqalile ukudlala ngami ke manje. Asibongele nje u-uncle ngoba usephumelele Siyambongela mpela. Siyambongela bafethu. Bamba DJ Ibikele. Inzima futhi leyangane inzwembu. Sibabu. Uyabona isitho sakhe ngeke ngithi nje uthinte Hey, Uyatshela abantu. Ngiyabuya ngizotshela abantu. Ah, hayi siyambongela. Siyayibongela inceku. Hayi, nami ngidlulise lokho nje bese siyaqhubeka ngiyahamba. Asambongela. Hayi siyayibongela inceku. Uma isiphila kamnandi. Guys, ninjani kodwa? Siyaphila love njani? Oh, siyaphila. Imisebenzi nje ihamba kanjani nje? Mina vele i-festive isikhathi sami, lapha nalapha ya. Hamba kahle. Yeah. Well, the business is booming, yeah. Business as usual. Yeah. But yeah, you know, imakethe injani? Noma ungazi kakhulu kodwa imakethe ziyehla ziyenyuka. So sometimes we profit, sometimes Kusebenzeka kanjalo vele. But anyway guys, ngoba nginibize lana. Nginicelile ukuthi nifike la. Into engitshele kahle ukuthi nize lana indaba ka-uncle. Indaba oyenze na-uncle. Ngikhathele indaba ka-uncle. Isingime la. Kuze ukuthi into esikumela ngikhathele indaba yakhe. Hamba performa lapha workshop nejazi elilodwa. Aperforma shiswe ilanga abuye emnyama ecwebezela. Kodwa happy. Happy. Usolelani oh. Kade ngayitshela ngeke. He's not good for you. Uyekele. I understand akukho la ngako ngiyamthanda. But I thought ukuthi wena no-uncle you guys are okay and uyamthanda. Nithe wena awuna nkinga nomsebenzi awenzayo uma uhlangana naye. Ngijabule kakhulu no-uncle ngiyamthanda ngaphakathi kumina. Ingakho ngeke ngisho ukuthi akawuyeke umsebenzi wakhe. But into engifisa ukuthi ayiyeke ile ukuthi ayoperforma lapha no-workshop endaweni A1 acwebezele. Can you imagine abantu bebedlule bangifonele bambona lapha e-workshop mina ngiyahlazeka ngiyaphoxeka. Indoda ke kodwa phela u-uncle vele sonke siyakwazi. Yeah, indoda emadodeni. Qinisile. But ngicabanga nje indaba mhlawumbe ngoba ngimbize abangani bami ukuthi ngingangisiza yabona. Ngiyozama mhlawumbe ukumkhulumela kubantu abenza ama-events or ngike ngibona ama-comedy shows abantu aba-organize lapho. Ngike wazama like osekhumalo kanjalo. Why ungatry into e-right bengaze ngicabange ke leyo yazi. Uzame Ngeke ngicabange mhlawumbe uthole.